Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Sengiphinde ngabuya ke futhi neze My Brother's Keeper. Before ngihlale kodabeni ngicela ke mbukele ungakhohlwa ukuthi ke ulike and usubscribe. Namhlanje ngikuphathele kamathize My Brother's Keeper akulona ke leli week esikulona. So la ngizoqala ngendaba ke ethinta uMamchunu naye ke lapha uMshengu la kumathiza baveza ukuthi ke uMamchunu uzobe engafuni lutho emhlanganisa noMshengu bazobeke bengazwani lapha emzini wabo and ke uMshengu uzothatha ke isinqumo sokuthi eyovakashela ke lapha uNqubeko benaye kuDorin. Okunye ke abaphinde bakuveza la baveza ukuthi ke uMamchunu uzohamba ke lapha kuNqubeko and uzofica ke bedla isidlo sasebusuku behleli beumndeni kuzobe kukhona naye kuMshengu and ke uzomfica ejabulile uMshengu. Baphinde baveza ukuthi ke uma wakhe uNqubeko yena kuDorin Majola uzothola ke inyoni eminyama efile egcikeni labo and ke uzobeke esetshela uNqubeko ukuthi ke lenyoni inyoni ke yomoya omubi. Babeke sebeveza la ukuthi ke uMamchunu uzobeke sehlela ukwenza into embi uzodlisa ke lapha uNqubeko upoison. Uzobeke sephuthunyiswa esibhedlela yena kuNqubeko and ke uMshengu uzobake nemicabango yokuthi ke uyena uMamchunu odlise yena kuNqubeko upoison. Ngidlule ngelapha kwindaba ke ethinta uNdumiso laba veza ukuthi ke uNdumiso uzotshela ukukhathazile ukuthi ke njengamanje kumele ke eqale emkhokhele irent for le ndawo abasebenza kuyona. Baphinde baveza ukuthi ke ukhathazile uzobeke esetshela uTsidi ukuthi ke uNdumiso akusiyena ko owner le ndawo iOn the Rocks. Aphelalana ke mbukela amathiza ayo ku My Brother's Keeper. Ngicela ke nje mbukele ukuthi ungakhohlwa ukuthi ke ulike and usubscribe. Ake ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.